Kufunani la ekuseni ngaSibhahle? Oh, Ma, so yibo lobukhazikhazi lobo obuthenge ngemali leyo intshontshe enganeni zethu. Ujeka lapho uzobuza ukuthi uSibhahle ufunani la? Yazi unesibindi wena. ma akumina o. Thula nobuntu. Angifune ukuzwa nje amangaze uqhamuka kulomlonyana wakho. Yebo Sibhahle umtshela ngani uma ukuthi umenga wenzeni? Hayi ngimtshelile. Ngimtshele konke futhi. Kodwa phela imali ngayinika wena ngalela la. Nguwena owathi izophinda kabili. Ma, yonke lento bekumqondo wami nguye. Ye. Angizelanga la umenga. uSibhahle wayinika wena imali. Ngowaqambela uSibhahle amanga. Ikhiphe nobuntu. Khipha imali. Ma, ngiyacela bandla ngicela. Wena obuntu. Uthi uyazi nje ukuthi le mali yebandla. Yasanamahloni ingane kaGumede. Yazi unesibindi. Cela ungikholwe bandla uma ukuthi ngiyakutshela njengamanje ukuthi Lalela-ke. Mina into engifuna ukuthi niyibone uyenza ukhipha le mali uyibale lapha phambi kwethu. Iphi imali nobuntu? anginayo imali. Hey! Awuzongihlolela. Umenga othatha imali uwabaleka naye Yazi uzongihlolela. uma wakhe ubaba wakhe ushilo ukuthi umenga uyisigebengu. Anginayo imali. Wena obuntu. Isigebengu la wena. Yazi wena uzongizwa namhlanje. Isigebengu la wena. Yabo wena abazali bakhe bakhulisana. Ngisiwoza wena obuntu. Woza la nobuntu. Nobuntu uvela sinike noma imali onayo. Yazi ubaba ufuna ukuyifaka le mali ebhenki. Angithi ngishilo Sibhahle ukuthi anginayo imali, anginalutho. Wena obuntu awufuni kahle ukuyikhokha le mali. Nobuntu yazi wena awungazi mina sengibhekane nezigebengu eziningabi ngaphezulu kwakho. Nobuntu uzongizwa kahle mina ngoba uzongizwa kahle. Uzongizwa